basebusuku ulahlwaneni basebusuku ojombiswayo kuthiwa bajomba umlimi izinto zakhe ekhaya umlimi baswemini la balele sikhona bebusuku manje leli bandla ke namhlanje elivila phakangaka uhlangana ebusuku leli bandla lilala leli bandla namhlanje ngoba uma kuthiwa kubiza umthandazo ibandla lizothandaza kufika abantu abawu9 emthandazweni lapho bezoshape khona bemiswa kahle ngoba umuntu uyagwegwa bengathandazi kodwa into eqondisa kahle umuntu iqondanise noJesu umthandazo into yenza uvuthe ukuthi uyavutha angazi yini umthandazo manje abathandekayo bakulezi ikhathi zokugcina njengoba inkosi ibuya nje hayi abasawufuni umthandazo ikhono linomela ukuhlala ebusuku libuka iTV amakhono lesikhathi abukuni iVathi abukunayana abukamadiya uphe awasafuni ukuya kuphi awusakhuluma nami manje ibandla libe lokukhokha odlala kuTV engathi ukukhokha ukona into ayiproduce kuwe awubona nanti ithuba lomthandazo umenyezele kuba ibandla lithandaza 2 hours ihlukane akawumele kwazi ngendlela umkhokha ovutha ngayo kulesi sikhathi ahlala nawe athi thwi usofa adle okholwayo adle nkosiyami ngaphezu komkhokha ukuma mzoka phezu komkhokha ngithanda ukuphi isikhathi mnumzane ukuze ibami college right lama khona namhlanje ayawuvila umthandazo ayavila abazalwane umthandazo ingakho lo uzomnika ithuba ukuthi akathandaza ageje ngoba wenza into angajwayeli kwenzani nika ithuba ukuthi akabonga umnike langa basamajele langa basebhedlela ngani ukuthi lalo sokalo uhlale mthanda akathandazi ngoba ukuba instruction esimple thandaza yanike bonga baba sabo uthesibusisiwa senenjani unesenenjani athisibusiso sakho siyacebisa senenzela usisibusisa lesi sipho sinikelayo egameni likaJesu Kristu waseNazaretha amen ngoba uthandaza ngeke uzwela abantu abathandazayo bayezwa khona izinto ayizwayo ubonakala ukubula ukuthi kuyashunyayela mina bethandazayo ngoba umuntu othandazayo unendlebe yesibili ezwa ngayo haleluya leli manje akuthandazi leli akuthandazi lize mthandazo lihlafushe peace ngendlela enginamdaba ngayo ngithandaza siyathandaza uyachetha the-update Facebook sisemthandazweni abasaguqi abazalwane balesi sikhathi samayile amen nikeze nje ithuba yazi into esisimple sibongelizwe simple sicela bongelizwe lelizwe kaNkulunkulu leli siyalidla sifundi ukuze ligcwale la ngaphakathi liyadliwa nkosami sesicela ke nkosami ukuthi uma usibambane asibongelizwe
ingakhe nenkani. Nenkani. Anenkani. Mawufika umyalezo uNkulunkulu ushilo yini? Nangesho wena wena akasho phela ngathini. Nasabantu. Nakusibize sonke akakhuluma wena wena ukhuluma yonke indawo. Ubona ukuthi leli khona ikhona lingathandazwa. Uma uhlala mthandazwe, uma wethu umyalezo, kaNkulunkulu uhlala phakathi kwabantu. Uma ungawuzwa kahle, ubuyela kuye uthi baba bekuwe yini. Ikade mswisi. Manje wafuna ukukhuluma uNkulunkulu ukuphume la uyidiscuss. Wena ngabe ukubheka bekhuluma yena noma mina ngibona ngathi ukhuluma yena. Ngibona nje sivulela manje ngathi hayi uye kanti ukhuluma ngeke uNkulunkulu akhuluma nje. Ngoba umthandazo. Umthandazo wenza uzwe ngendlela. Ingakho ngeke message okufanele uyiphushele komunye. Umthandazo njalo uyaqondanisa. Uqonda ngo awugethi. Manje ibanga alithandaza. Ngoba Nkosi yami umoya ongcwele kuphela osiholele emthandazweni. And ayikho indwethi la emthandazweni. Akekho uprofessor of prayer. Akekho ubishop of prayer. Kuthiwa lo bishop womthandazo umabizwele kwisama samhlala. Akekho umuntu okwazi ukuthandaza kuze kube namhlanje. Lento yashilo abafundi simoba nje. Wabezobekhangeza bathi baba ngeke ngcono Jesu siyacela. Siyacela ukuthi sifundise ngoba thina siyazama siyabona ukuthi akasenzi ngalendlela. Sesiyacela isifundiswa esebafundiswa ukuthi manje thandaza enyothi. Umthandazo uyafundwa awusifundeli uyafundiswa ukuthandaza. Angithi mina ngizokhuluma manje ebesabapostoli bami beyibeka kahle. Ngibeka nje njengengane. Awena ngaba unayo lenkani na. Thandaza. Come on. Bethi bandlalele ngizothatha meeting no apostoli. Akhaze njengoba siyale siyokwenza. Ngoba wena awuthandazi. Ufuna khazelo wena njalo izinto ekaNkulunkulu. Ngoba ukuba uyathandaza ngapha awukositaba. Ngabe inkosi yakuhlelela. Imuswisi taste ya. Emthandazo. Manje manje bethi uthandaza. Vele kufika abantu abawunene. Bezothandaza. Bethi ibanga zilukule. Kufika abantu abawu2. Inyama yabo ayikho discipline. Ngoba umthandazo uzozwe umthandazo nje discipline your flesh man. Uzile ukudla. Ungazange kuze kuphume imemezelo kuthiwa hayi sesiyaphuma usali imemezelo ngengeza ngesayo sizobe sesizile ukudla. Uyatshela wena ukuthi enza ngoba awuthandazi. Akekho umuntu okudirectayo, akekho umuntu okudonsayo, akekho umuntu okupushayo. Uzuphushwa yithina noma sekuphusha uzuphusha kanzima. Siphusha kanzima. Uma uzuphushwa yithina ungasaphushwa umthandazo ngoba uthandaza uzuphushwa yithina ke. Sesithi bazalwane inkonzo zilukule. Ulibona la. Yabona nje ushukela mina baba ushukela uvele ube ngo12. Ukhuphuke ngathi nje ngagwinya nje naphi kathatha amaphilisi bese ngiphoqathi sikwa kube khona ngigwinya vele manje ngiphelelwa amandla ngishawe siyezi ngishawe ngithulane ngathi ngidlala phansi ngiphuza amanzi wena uthandaza ukwenzile utho noma usuthintwa yithina enyameni sesikudonsa sekudonsele emthandazweni uyaqhubeka uyahamba kanti uyothandaza nini wena. Singisiwe wena nezona kodwa uhlula umthandazo. Zophila. Zokhona. Mashuthi la yonke indawo la zokhona khona uzodala ihavoki.
ngoba umthandazo uyakhuza. That's right. Uzufuna uqala, ufuna ukuyishubisa. Yeah. Khuza umthandazo. Yebo. Awukuthi ufuna ukuyidlala. Yes. Khuza umthandazo. Uzwakalisa usho ngaphakathi ngesithi babadala enhlizweni yami. Yebo. Hlambulukileyo. Dala. Create. Uzukwazi ufuna ukuphendula and uma ungaphendula bangaphatha istroke bonke labantu. Ngoba wena uyasima. Kodwa uzukwazi ukuphepha nika emthandazweni ma. Create. Ngiyafuna ukuphendula la. Ngiyafuna ukulwa. Ngiyafuna ukugolosa. Ngoba create in me. Walakini umthandazweni. Umthandazo uyadala. Creating me. Umthandazo uyakhula. Wabo. Umthandazo osindisa ngo-1985. Namanje usathandaza lowo mthandazo. Umthandazo wakho awukhuli. uJesu wathandaza umthandazo kaJesu usukhulile. It is very possible wathandaza izithuthuthu zakhe kaze wayigazi. Wangasajuluka umjuluko nosokho wajuluka na blood. He sweated in the blood. Ilevel yokukhula komthandazo. Usuke ungasagcini la kuthina khona wonke umuntu uyadlula. Ukhulu umthandazo. Angihlale phansi ngalokhu. Umthandazo mudala unamehlo. Yabona. Futhi uyahamba. Yabona. Uyahamba, umthandazo uyahamba. Unenyawo uhamba. Ingakho sila ophongolo. Sawuthandazela umuntu osestand. Oh haleluya. Ohleli kamfana ngokungemthetho. Sithandazela. La ophongolo. Ukuba umthandazo uthatha kanjani? Ukuthi nje amagama athi. Sawuthandazela umuntu ophongolo. All yes, Mary. Simkhiphe kwamfana. Umthandazo wethu umilinya. Yebo. Masiqala sithi baba egameni lika Jesu and then Jesus stands. Amesithi amen. Alithi mhlambi samazwi waphuma alebona. Ebese transport abathwale open. Umthandazo ngiyajima. Uya ngawuthumela khona. Ingakho sizothandazana sibize umuntu osestena. Sithi baba mkhulule. Umthandazo wayomelinyabo. Uzwakala uhambo uyestena. Ufike ukhulule umuntu ogulayo. Ngentshela namagama. Prayer walks. Prayer travels. Singahlala phansi. Uma nisukuma nithi ahlale phansi. Sizosebenza kanjani? Uyakhavela. Umthandazo uyahamba. Aha. Umuntu othakathaka. Ukuthi nina nithatha ngani umthandazo? Ingakho ninayo umthandazo. Umuntu othakathaka. Uma efuna ukuyohlabisa ingane yenza umatric ngoba ezakhe zafeyila zadabotshwala zangafunda. Wayesezinhlanhlanhlanhla nseka amakhelwane uyibona ikhula kahle ayafunda impela ehlakanipha wathi ngeke aphase lo ezamhleni. Ebese ehamba eya enyangeni. Uma efika lapha enyangeni ethakatha. Uma efika lapha enyangeni alibika udaba lakhe ethi hey ngize lapha ngize ngomona. Awu manje. Bafika phela banina ngiyafika. Cha nje enyangeni
ngize ngomoya. Yeah. Inhliziyo yami ugombela. Ingaze ngizonke izidabo utshwala lapha. Khona ingane efundayo lapha esikratini zawo. Iyaphasa phasa kamnandi. Angijingi ibhasini. Emese lona. Athi khululeka. Uzokwenza nje awufuni iningi. Ngifuna nje ukukhipha amazwi. Kwenzeke lamazwi ozowakhipha ngoba azohamba nje usila kule lomjondolo wayo. Lephindi leplastic. Uzawuphuma into la. Bazalwane, uthandazo lokufanele thina siye umthetho khona 7 days of the week. Siyothandaza ngoba unezinto esingahlabelela kuzophela ingomo kodwa uma sike sangena emthandazweni. Singena kwenye room entwele ehambayo fast ifike manje. Then fast made, ayina delay, ayina waiting period. Ihamba manje ifike. Tingelona ke. Uthi ufuna enze njani? Athi yabanje ngifuna nje ahlanje. Tsanelwe ikhaya. Masithi lo okay uzoshoke lamagama uzobiza igama lakhe. Ichange yamakhono. Uzobiza igama lakhe ebese usho lo ofuna kwenzeke kuye njenga awusulaphana kokhambe lo monde dlamini. Hey, enamagama amhlungu nomonde amfunayo. Njengoba esho masha kumakhoboza usho ubuso bakhe usho lento esho umzimba wakhe yonke into yakhe idla ayikho angazi ukuthi ukuthandaza kanjani lezinto ezicabangayo ngoba emthandazweni yila uletha khona yonke into uthatha ingane uthatha umsebenzi uthatha indoda uyibeke la uthatha ubaba sengile amashi yabona njengoba ngina ngifuna ukuthi konke kwami kube khona khona amehlo ami isandla sami nakho endlebe yami manje ngifuna ukuthi sekade ile khona akufuni lutho akufuni lutho ufanele kuthi ugogo uyagaspa uphefumula sakufa ula emthandazweni ofayo abenze njani mina ngibuka wena indlela enisho ngathi akafe anthandi akangilindi ngithandaza shuthi wena uma usemthandazweni ufonela wathi uyidlala uyawushiya umthandazo uma uhamba uyothela amanzi endlini anguzwa amen angazi kwenza Amen. Nobela linase kuba ngumthandazo ozosustain impilo yakhe phakathi. Endlibeni yakhe. Izinto ziyosha size siyofa izinto zenzayo. Wena usune ebhakede enkulu ngale ndlela ukuthi ufuna ukuphuma wena noshiya umthandazo. Uye. Usune ekhanda wena lamanzi. Wakona la ndlela lo uhamba ushiya umthandazo lo uhamba ukuthi uyaqhubeka nawo. Ngekhama kaJesu akhonde yami yasha. Akona hayi oyidle yasha. Indlu nje iyenza njani? Iyashiya. Oh. Akutshela ukuthi ubhekene yena uma kukhona izinto ayizwayo uyangishiya akangime kancane athembi into ewayo engaphinde nimnike imali akhangela ushiya uthi mina yini angime kancane ngisaleke mina ngoba njengoba ngina ngizomfaka ebhodweni ngimpheke abe umthandazo kuze kulethwa abagulayo ekhaya lakhe thiwa nkosami uma khona ogulayo hambani nela phakathi uma wakhona hambe thandaza umthandazo uphumele ngaphandle Waba njalo. sikubone ngaphandle lapho ukuthi lo muntu umuntu othandaza angisho mina lento esiyenzayo leyo evosho leyo esiyenzayo manje
lena nje ayibona usamfosho ufosho umuntu ohlaza delelayo ufosho umuntu ongathetheleli ongaxoli usabamba icala le-rape yango-1998 uyakhonza nje ukhonza naleli cala akaxolile ngoba umuntu owamrephayo waphuma after 2 weeks wanyanya wafunda kuze kube manje uhlabelela nje uthandaza nje unenzo emthandazweni ayikho into engasulwa kusulwa yonke into emthandazweni ubaba kwabondlanga undoda yakushiya ingane ayikho into umthandazo ongayisuli amazi wena ukuthi uyathandaza kodwa usanegaxa ethize la ongathintwa kusona angazi uyanyanya nje kodwa uyathandaza wena uma ngena umuntu owakulimaza ebandleni lakho ezocela uJesu unyanya wena uzusha amagama obula ukuthi awu nalo angasindiswa yini uba ongela sindiswa kodwa ukuthandaza yonke into uzoyizwa la emthandazweni as Jesu my salvation has come sindiswa ifikile manje okusho ukuthi wena uzusafa ngethandaza bese uxola la enhlizweni ngoba uzosindiswa oluluhlobo abantu abangeyona itype yakho amen uzosindiswa noba bongane wayiphika ingane yakho wakuthi sowayiphika uma sengene endlini yokhonza uhlehle wena khona abantu abazole uJesu ngoba bengathandazi ngoba bebona kuphambana inkomishi sasikhathi sogcina manje akekho umuntu ongasindiswa nenyanga yangaliniyeka nje isazophupha iphelele isikhathi isizini ishoba lakhe ndelela nje ushanga labantu babe-strong kuneka lizophathwa yithina sibisi ngegama likaJesu yagqiba lokhu phelelwa amandla expired so lapha emthandazweni umthandazo uyakhula grows walks ithi le nyanga isho hayi nomonde akahlane la ikhona nje ngithi akahlane amazwi same time amilinya amiliza awuki ukuthi nomonde useteksini awananda aqonda ngqo abageji yebo mina yamazi nomonde amfuna aqonde ngqo eseback city esatudlulisa ishintshe spaw 4 spaw 5 afika manje lento kufuze ngayenziwa yibandla emthandazweni ukuthumela umthandazo uhamba umthandazo umile nyawo ufike wenza into esishona manje uzela intombazane umfana uyishalele nje awuthandazi yosiletha intombi yayo nayintombi hey umuntu uyalima ukulezintsuku hey umuntu uyalima bathandekayo hey siyalima bathandekayo ngithi nasiqinele mthandazo hey awumthandazo awungiyothandaza lapha ekhaya uthandaza nathi le awuthandazi wena sazi ukuthi uzele into egrekeni uzele into zele umfana ntombi leti funa ukuthi ungene kamereni uvale mani ukunge phansi nendoda babe egameni likaJesu Kristu waseNazaretha wangipha abantwana wazi ukuthi abantwana bayisibusiso
umisa counseling. Umisa therapist. For psychologist. Ufuna yo counseling. For sounds like boy, it's my son. What can I do? Jesus, I gave back to this child. Mene sigisi kuyafika. Unomlomo wakho wena uthandaze. Hayi baba baphuzana. Nkosi yami. Athandaze ngiyaphuzwa. Thiwa get out in the name of Jesus. You spirit of poverty. Ungazodlalela la kwami. Nkosi yami bazolala mthandazweni. Ila unkulunkulu esizwa khona. Ila ibandla lisondezwa khona. Emthandazweni. Nkosi yami ila ubaba bengakhona indlela yakhe. Athi ngibekele nokubeka ubuzwa. Imithandazo yonke yabakholwayo. Athi akagcini ngokuzwa kodwa uyaphendula. Yinde khulala. Ibandla kufanele lifundiswe ngoba ibandla elingafundiswa lingozi. Liphenduka isidongo sebandla. Mayi bandle lisonto. Awu. Alifuna ukufunda. Umbona umuntu ongathandazi ongamphulele, manje ongamphuleli utho umuntu. Athi kuphi ezwini? Kuphi? Undavulisi bakwethu. Kuphi ezwini? Ukuthi ngiyahamba ngithanda kunenyawo, cela leyo phathi nje. Yokuthi nenyawo. Kuthi khona ngathandazi. Ngoba umthandazi wonwele uyena interpretayo. Awuthatha umthandazo wakho kade umashiphi. Awuthatha ubise kahle. Athi baba nami ecela. Athi baba nami ebonga. Emthandazweni. Sekulungile. Emthandazweni. Yazi ngitshela. Ngibheke. Emthandazweni. Yilapho ikholwa licetshwa khona. Yebo. Eliphambukayo. Yebo. Ngoba angithi sinamakomiti emabandleni ethu. And nalamakomiti nawo ayi-50-50 khona zosayida nami ebese kube khona asayida nomfundisi. So andikhona umuntu ongasayidi namuntu oqondana. Loyo asisayikhuluma indaba lakhe ekomiti umfundisi apologies bazalwane besithi sizoxoxa indaba kamama uNkosana but ngenxa yesikhathi ngibona isikhathi sesishaya into engicabanga ukuthi siyenze singakhothama ngamadolo ethu sisho emthandazweni. Awu besithi baba nani ikhona. Amen. Baba nangumzalwane wethu umbekele kulensini kulengadi wathi wena umbekele ukuthi ayilime ayiluse emese yayigada lengadi ombekele yona. Manje sesibona baba kule ngadi esiphuna wonke amaveji ongemthetho. Simbone ngasacela. Sibona ingadi manje isimapheketwana. Asawubona ucarrot ubuhleliphi nesipinash sesihlehlile kanti amakabishi besiwabeke la akusebona emabhizi kakhulu engadini sangathi uthatha odwa. Sekugcina kuxabana abantu abasengadini baba nami. Thina uqobo lwethu singamxosha lo. Ngoba kumanje umise ngendlela kodwa wena siyazi awulolu hlobo oxoshana. Athi ngakho sithi asingamlethi thina kodwa simlethe kuwe. Simlethe ngomthandazo. Yazo uNkulunkulu bese benza njani? Uma uNkulunkulu uthi
ihlobo olokhanda ashisa ebese vele nje emenzela ipeace amkhiphe yena ebandleni sale ukuthula emthandazweni kodwa izinto engaxoxwa kuthula du kungena ekamereni sibikwe khona singathandaza uthi umuzi umuntu abike indaba yakhe private angithi sinama private matters esingene siwadalulela kodwa umuntu ongathandazi angaboni ichilo lehlazo umthandazo awukwazi ukumkhuza ngoba akekho emthandazweni kanti umthandazo uyakhuza Ginto nje bazalane ginto amahamba kuthi into lengibona nje sengidla umshado sengibeka umshado akhulu izinto ezisecret izinto angazisho emthandazweni hayi phambi kwethu ngoba njengoba siyintombi into sefanele abafana ke sinabo kose besifana nekabuhlungu ethambe bahale manje bahalela lentombi uvele abantu lomhlobo umhlobo njani ungathandazi ngoba ukuyathandaza ubenza ipopoli ngoba kunezinto engafanele ngisisho la ukhoza umthandazo kulungile phela manje umuntu thina senze asophoxa sekuzisikhathi la sizophoxa khona ufakaza into senze ngoba laba abantu asebenzela ingane ngathi ngafoko bayibulale inkomo bayibulale na ngoba phela wena umile uyintombi into nkosana hayi bakwethu asike emhlangeni lapha siyazulwini manje ngathi koyikhulumayo iyasiza ileli bandla labamhlanje lento ekhasayo iyasithulisa yithina yesina-church kulungile vele fanele bayintombi uziphathe kahle awuyona intombi for thina siyazulwini nasekhona and again intombi lapha ungena amakhono ayo ukuba uyathandaza wena ubuzozazi lezinto uzothandaza lezinto zosibe mthandazo Galatians chapter 2 lapha right sele 5 minutes Galatians chapter 5 verse 16 verse 8 ukhona into efanele ukuthi uyayenza ngoba unamandla kanti umthandazo and umthandazo wenza wehluke awusafana nabantu bonke futhi umthandazo uyaqhatha nabantu ngoba wenza abantu bahlehle uthi uyasondela yobathandile ukuthi surat bahlehle bahlehle bazibakhipha amazwi akayitype yethu lo olokelekisa amaphamsi lasihamba ngamayini kanti akuwena umthandazo uyazisilektela uchoose umthandazo awuhambi nomlobona awungeke uhambe nomlobona umthandazo awukhulumi noma ikuphi othandazayo uchoose uyakhetha umthandazo uzodrive uzokuyisa umuntu nje uzovela ukuyisa easheni bandla nkosi yami futhi nje yabona lama ashes mhlawumbe uthi nkosi yami usize kunosizi uzikhathalele lapha emnyango usezisongela izandla useloke emkhomba lesingapha ungena asanelaze unosizi yabona lelo asheni njalo umthandazo uthi khona la isolution athi nje umthanda ukushona la bekudaba la manje thina sifuna kusami ukuqedwa sikukile vele kusami ukuthi sengibonakala ngoba le restaurant phela bekudaba lami
Kufanele kube indoda enkulu usehlonishwayo noma kube umama othize. Kanti umama othize akanasifuba. Ngoba akathandazi. Yeah. Umuntu ongathandazi, yazi ukukhuluma nomuntu ongathandazi uyabumba. Akuphi. Mina ngeke ngahlambuluka kokukhuluma uzofunda lezo vele seku 5 minutes nje indaba yami isiphilile kanjani hours ephilile. Uhlambuluka komunye umama. Ngiyamtshela ngithi usiyami mama. Lapha ngimiswe kahle. Kunensizwa lapha engise uBojosi. Angithi kufanele kube yimi othululayo. Emgqomeni ovulekile. Hayibo, akwazi mina lo mgomo osumile nini for sure. Usendi owakuphi? Uyasebenza lokho. Umubona nje khona ikusasa. Ngithenge imisweka. Angakasho lutho. Sasa nje hayi bandla ungiseka umnceli lokho yana. Yazi nje ngiyeza ukuthi hayi manje ngisawuthi ngiphamisa izandla asakhonze kahle. Khonza. Mubheka ngesimo sakhe sithi. Unasingani uqala. Usithisiwe ikhona. Ngathi ngafika esoshopweni. Umuntu akathanda umuntu lo wenda. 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 Uthatha fast, thatha. Mama uNdlunkulu mesethi haya sibonana lapha shisa nyama. Ngiphethe isigaba. Kuba kathandazi. Amhlosi. Umthandazo uyimpilo yakho. You need to live a prayerful life. Amen. Thandazani ningaphezi. Ayikho moment yokubuka iTV lana. Buka iTV. Futhi ngendlela usathana adelela ngayo uyalazi khona engathandazi. Alinikeza ifonte. Athi khululeka wena uzochatha ngezwa uzoWhatsApp la. UzoWhatsApp kusukela ngo7. uWhatsApp mase kuthi nje ngo5 to 12. Athi zela kancane. Awuthi zela. Ngaleli hour elini. Lapho inkosi yamakhosi isuka isiphethe usuku kanje. Njengoba manje nje inkosi yami kade kulehlala uJesu umile manje uphethe umgqibelo uphethe kanje. Unindele abakholwayo babamungele lolu suku ngoba uyokhangeza usuku. Asisithathe usuku, asinalo usuku, asinalo usuku. Uyonasi usuku aseliphethe kanje. Athi bapha abakholwayo bakhangeze. Afithi ibandla. Ndele. Funda kanti Ngithi hambani ngomoya khona anikufeza izinkanuko zenyazo. Sengiyoma lapho. Phakame bathande kakhulu phakame. Sisithendele madame phakame. Hayi bayindawo. Nginomo. Una prosata hambani. Ay. Ngekuthandaza ungenayo umuntu. Ya. Engekho. Ngenaye. Siphe sihlele esikhulu kangaka. Ngekuthandaza. Ingakho uzoba nemthandazo emibi ethi dila nalo Nkosi. Akuyena udilazi. Ukuthi dila naye. Abayizwa leyo nto yakho. Ebona inyanga. Dila nayo kubaleke yande bathandaza. Dila naye. Dibana la akawuzi umthandazo okudila. Pastor Matemani. Tiwadila nayo. Bonisi. Hayibo sijiwa manje ngala. Ubonise yini? Thandaza umuntu. Kho. Yes, God. Nesandla Nkosi. Thandaza umuntu kho. Ukholwa. Khipha amazwi amambi umthandazweni. Funke. Khona. Ngoba ngayixosha ekhaya baba, egameni likaJesu ngixosha, hayi kodwa bazombona. Yes.
uyomhlalisa namakhosi awubahle namakhosi awukwazi uhlala nawo wena xona nani xona na usuthi amakhosi uyabuka nje amakhosi ngoba usufuna ukuya emakhosini ungathandazi ungaxola ufika uxabanisa amakhosi funda ukuthandaza into direct eqonda uzoyibona uzophinda uzohlala nokwawena ningakhulumisani naye okuzona uhlale naye angazi ukuthi uhlele naye kanjani bekuhlele ngomthandazo wena abade wathutha umthandazo uzokwenza izinto wena ino-flash ongeke uzenze mina ngithuka abafowethu mihlale namalanga angizeke egama elikhulu inyumba angizali bonke abasekhaya sebeney'ngane sesebenginangela nakho naye ukuthi bangibuza phela apostoli bangibuze nje yanoma ukuthi manje mokhela kothuleke nje abashana bayaphelela manje ukhona lo hamba kwethu cha bangibuza bayangitshela ukuthi mina anginjani wenyumba angithi besefana ngifike emthandazweni ikhona engathandazi ithi bahambe babonise badilise thina afesele Jehova hayi bazalwa hayi bazalwa bandla likaJesu hayi ngahamba ngabuza kubona mfundisi ngabuza ukuthi ngicela ukubuza njengoba ningibiza nginike nangizanga yini nike nangizanga ukuthi ke mhlawumbe iyona engeke ngisakuningizanga ngoba anikazi ukuthi ngibiza ngento engingazanga so angikwazi ukutshela ukuthi angizange basho ukuthi manje mina nginesizathu sokungazange ngibhizi kabi ngibhizi anginazo isikhathi esenabuyeni nengane ngibhizi ngiyahamba ngehlangene ngoba ngishushuzela nini nangu wena ubaba ngathi sephikileke futhi nalo ngane sengiyakhala manje ngala amaphilisi ngifaka amaphilisi so angithandi abizuma ngihlalisa phansi bathi makhululeka nje abashana baningi manje abasiku mina ngedwa nje manje mina uzokuthi ukuma kancane ngisathi ukushumayela kuhambisa lezi ndaba ezi safuna ukwehla nje emagelekedeni exobo la kungekho khona ugesi ngingene ka ground ngithi namnazi kodwa uJesu ngibhizi ningasheshi ngizalo ngoba namhlanje ebusuku ngahamba ngiyokhanda lo gama ngoba besefana ngibe umbonise ngihambe ngithanda ngihambe ngiprove le bona Jesu songizanga kumala kuba yini lo ngulube sesakeni abantu bayaphuma kuneyigama lethu umhlaba wonke sisasantuza kuthenjwe mina njengoba ngasindiswa ngiyiso ukuthi ngishumayela kuso ukuthi a person can be delivered and transformed by the name of Jesus. He can be cleansed and washed by his blood and be saved. Manje ke phila impilo yomthandazo. Phila impilo yomthandazo. Khona ngifeza inkaluko zenzeni yakho. Into ethi udelele ingoba othandazo. Othandazo. Ufuna ukudiscipline umfundisi wena. You have that power. So like awubona ukuthi ngaka. Ukhona umfundisi into order. Hayi phela umengatshela kusho wena. Ngoba uthandazo. uNkulunkulu uyazazi ingcebo zakho ukuthi sikuthakathaka. Ingakho lingekho ibandla eli-perfect kuze kube namhlanje. Inkosi yozibuye ibandla eli-perfect linjani? Kanjalo nenceku e-perfect ngeke niyithole bazalwane. Yozibuye imvama. uNkulunkulu obasizayo emese yena ethumela bona bangizosizwa wena. Ngoba wena ngeke uyisize. Ngakho bekhona uthandazwe ngalendlela ukuthi ngisho umuntu esefa uphuma umoya uphuma enyameni
usala umzimba uchocha umthandazo. Amathambo akhe angomi kodwa mfimfu umthandazo. Leli khola lathandazelwa, lathandaza aze lathandaziswa. Asithandazeni. Inhle kakhulu inkosi. Hallelujah. Allah. Ulasa siyabonga leli thuba. Siyabonga. Kuya ngabe yila ama gatherings amaningi ukudlula ama concert omculo. Yes. Hlangana nje, thandaza. Hey, Nkosi. Siphume sigoduke. Phinde hlangana kwendawo sithandaza. Sorry. Simiswe kahle. Ngoba uJesu njengoba ebuya. Njengoba sinendlebe engaka, ngeke silizwe sonke icilongo. Khona ngoba bekhansile ukuthi bayakhamba. Tiwalizwa kalile to aswanga ngemuzwe ungathandazi. God bless you. No.